uNkulunkulu wento zonke emhlabeni nasezulwini kukhona wena kuphela, akekho omunye khona. uNkulunkulu wangempela, abanye bengabokudlala. Manje sivulile lapha uma esiphuma lapho esesiyongena lapho kwakhe. Umntwana umntwana. Uma sephuma-ke lapha isixo besebuyela lapha njobe sithi abantu abangene lapha besekhuluma uthixo mhlawumbe angalutho lapha ebese eyahamba uthixo esiya lapho esobe sinayo la la ley'mbuzi amakhosi onke khona isitholo esiyisindela sinivelete kakhulu ethe asime khona lapha thixo amakhosi uma fetsha nje sizongena la avule uthixo kume siyongena phakathi. Nkosi ngibusise. Afike naye ezokwenziwa uthini ebese beqala-ke siphuma-ke manje sesiya-ke lapho uthixo simshelele khona nabantu bakhe. Siyabingelela banazaretha amahlekuzi. Sizocela-ke ukuthi ngiyasidlulela. Nithi uma ngabe nikhuleka ngeni bonke abasuke bevakashele baphume bephila. Kubonga kanjani? Uma nenza izinto ezinhle kanje ngokuthi konke. Abanye bathi abanye babefundela bathi sonto emnyama, sonto emnyama. Isemnyango nje namhlanje. Isendlini yesonto. Ngiyafisa ukuthi ngazakha izindlu zibeningi. Ukuze sibalina singene endlini. Akushisa kakhulu siphumele emnyango sisole sishawe umoya. Ibusise. Ngicela ungidlulise apha. Kanjani? Yabonga.